laphaya kuverse number 5 mhlambe okwamanje sigcine ku number 8 lensuku esiqhubeke. Luka chapter 1 siqale verse number 8, verse number 5 sigcine verse number 8. Sawubona bhuti Musa. Luke chapter 1 verse 5. Ukuzalwa kukaJohane nokukaJesu kuyabikezela. Emhleni kaHerodi inkosi yaseJudiya kwakukhona umpristi othile ogama lakhe uZakhariya. Esigabeni sika-Abiya nomkakhe engowamadodakazi ka-Aroni. Igama lakhe nguElizabeth. Babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi bengasoleki. Kepha babengenamntwana ngokuba uElizabeth wayeyinyumba bobabili basebekhulile. Kwathi-ke esayenza inkonzo yobupristi phambi kaNkulunkulu njengokuhlelwa kwesikhathi sesigaba sakubo. Baba siyabonga nanti izwi lakho uNkulunkulu wethu omhle namhlanje okhetha ukuzokhuluma ngalo phezu kwezimpilo zethu. Siyalamukela ngokubonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen bazalwane. If benganikeza isihloko sale ntshumayelo yami yanamhlanje bengathi faithful yet waiting. Being faithful yet waiting on God. Amen. Amen. Lana siyathola abazalwane ababili uZakhariya noElizabeth. Lithi labazalwane lithi babelungile. Babelungile phansi. Babehamba ngokungasoleki phambi kukaNkulunkulu. Amen. Kwabazalwane laba kulezi insuku zanamhlanje besikhuluma nje ngomzalwane olungile, ngomzalwane ohamba ngokuthembeka. Haleluya. Amen. Sikhuluma ngomzalwane who is faithful, ozebandleni, ozokhonza uNkulunkulu ngazo zonke insuku zokukhonza uNkulunkulu. Amen. Sikhuluma ngomzalwane la ekuthiwa mengenwe inkonzweni zokuzila ukudla naye angalenzi iphutha abe khona ukuzozila ukudla. Amen. Lana sikhuluma ngomzalwane ogcina yonke iminikelo ebandleni ekumele ukuthi igcinwe. Haleluya. Ebandleni. Haleluya. Lana sikhuluma ngomzalwane bazalwane oyinikelayo uNkulunkulu, othembeke phakathi ebandleni azathembeke ngisho esesemzini wakhe abazalwane bengaboni. Lolu hlobo elithiwa Elizabeth benoZakhariya babelona, babelungile, bengasoleki. Haleluya. In other words, babengasoleki ngisho emphakathini bazalwane. Ngiyabona lokulunga sikulunga besiphakathi endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Bona babelunge baze balunga ngisho emphakathini ababehlala kuwona. Haleluya. Babelunge ngisho emsebenzini ababewenza. Babelunge ngisho esikoleni umuntu owayefunda kusona. Haleluya. Babelungile phambi kukaNkulunkulu. Haleluya. Bengasoleki, bengalandelwa yiphunga. Lingekho iphunga labalandela labazalwane. In such a way ukuthi siyazi ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu lapha in the Holy of Holies kwangena umpristi yedwa. Haleluya. Kwangangeni nombani, kwangena umpristi. Nakhona kungangeni noma imuphi umpristi nje. Kodwa kungena umpristi okulungele, ongenasono, ongenasici, ngoba wayengena khona engekho right, thiwa wayengena eboshwe ngekhitha. Ngoba emndeneni kwakhe bengekho right uzofela phakathi.
ngoba engarecognize lo mama othethisa abantwana bakhe. Hallelujah. Babethembekile bazalwane. Hallelujah. Babelungile bengasoleki ngalutho. Engazuthi besingaba uhlobo njalo labazalwane. Amen. Lithi but yet babengenayo indodana. Ekuthembekeni kwabo, ekukholekeni kwabo kodwa babenesidingo mambisho. Kodwa bengaphela amandla. Lento yabo yokuba nesidingo ayibenzanga ukuthi baphuma bathi sisaya kophe ukuthi kwenze njani. Babheka uNkulunkulu njengomqalisi nomphelelisi wokholo. Bathi siphelele la. Makukuhle emehlweni akho Nkosi uzosipha umntwana. Makukuhle emehlweni akho Nkosi futhi ngeke uzusiphe. They continued to be faithful kuNkulunkulu. Yet benesidingo. Wena wenze njani mawunesidingo empilweni yakho? Do you continue yini ube faithful uthembeke kuNkulunkulu? Hallelujah. Uthembeke ngokuthandaza ngezikhathi zonke. Elithi iBhayibheli nikhuleke ningaphezi. Lithi icelo zenu zonke mazaziwe uNkulunkulu. Ngokukhuleka nokusa nokubonga. Wena wenze njani? Uthi Nkosi yebo ngiyakhonza kodwa ngesidingo. And uyayazi into eyenziwa uNkulunkulu. Uma umkhonza uthembekile unesidingo. Nkosi yami. Kumane umuntu oseceleni kwakho uNkulunkulu amane amnikeze isidingo sakhe. Uthi kanti Nkosi mina ungizwa yini? Kanti mina Nkosi awungiboni yini? Uthola ukuthi bazalwane wena una more than 10 years ukhonza la eCCFC uthandaza unesidingo uNkulunkulu. Kuqhamuka umuntu ozophenduka mhlawumbe ophendukela simanje abuya zoma lapha esezofakaza sezobonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wamasinya. uNkulunkulu ophendulayo. Uthi ngoba nami ngikhonza the very same God amthandazayo yena wenze njani noma wenze njani kumina uNkulunkulu wathula kangaka ukuthi ezwini lakho eyakhe indeba yikho nzima ukuba ngengezwa kanti nesakhe isandla asifinyezwanga ukube singesindisa wenze njani. Athula uSimakade. Sikhonza the same house. Athula uSimakade unesidingo seminyaka. Basebenza abantu hlalo basebenzi. Ufika uzobamba inkonzo ye-intercession ukhulekela ibandla. Ulikhulekela ngokukholwa usemudweleni kukaNkulunkulu. Usentandweni kaNkulunkulu. Ungasoleki. Ungenaphunga. Usho njengoPawula uthi unembeza wami nomoya kaNkulunkulu uyavumelana. Awusoleki ndawo. Unembeza wakho nomoya kaNkulunkulu kuyavumelana. Ngisho intombi ekamerona nakuyona siyayazi imthandazo yakho. Hallelujah. Babelungile. Nkosi. Yet benesidingo. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli ngolunye usuku. Hallelujah. uZakhariya. Hallelujah. Engenile eyogcina imisebenzi yakhe njengompriest. Eyoshisa impepho. Eyo-intercede. E-intercedela ibandla nabangcwele Jesus. bakaNkulunkulu. Namhlanje ngimlinganisa njenge-worshipper elifike lizolida intercession. Kube yilona elingena into the holy of holies.
lizolila, lizolile libandla, lizolile lumzimba kaNkulunkulu. Lifike lizokhuleka, likhulekele ngisho ihlala abangcwele abazofike behlale kuzona. Lizogcina inkonzo ngokuthembeka phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi wathi uZakhariya esagcina inkonzo njengemihla ngemihla. Lithi kwase kwafika ingelosi kaNkulunkulu. Then the angel of God appeared. Hallelujah. Kwaba usuku olungafani nezinye izinsuku. Kwaba usuku oluhlukile. Kwaba usuku le-turnaround. Kwaba usuku lokuguqula izinto. Kwaba usuku lokuphendula kwemikhuleko kaZakhariya. Yafika ingelosi kaNkulunkulu yathi, Zakhariya, yathi umkhuleko wakho uzwakele. Hallelujah. Yamfika kwiposition yakhe. Yamfika sendaweni yakhe sevikelo likaNkulunkulu. Kanti namhlanje sekuwusuku olungafani nezinye izinsuku. Sengathi uthi namhla ka-21 January 2026 kungaba usuku olungafani nezinye izinsuku. I pray that the angel of the Lord may appear to you and deliver the message and deliver your answer and deliver your breakthrough and deliver whatever that you've been praying for to Jesus. Oh, And the angel of the Lord appeared. let it be, Jesus. Yathi umkhuleko yakhe izwakele. Abangitshela ukuthi mhlawumbe inkosi ayizwa. Uthi umkhuleko yakhe izwakele. Uthi umakoti wakho Elizabeth, uthi uzokhulelwa Zakhariya. Hallelujah. Ayizwa uZakhariya lento. Ngathi nomama engathi mangafika ingelosi kaNkulunkulu imtshela ukuthi isimo somndeni wakho namhlanje sizoshintsha uNkulunkulu wezulu. Umntwana wakho kule edakamizeni namhlanje uNkulunkulu ulethe deliverance yakhe. Umntwana wakho odropha out esikoleni namhlanje uNkulunkulu ufikile ukuzoletha deliverance yakho. Wena okade ufuna umsebenzi namhlanje uNkulunkulu uthi uvile umkhuleko wakho ufikile ukuzoletha iphasela lakho. And then the angel of the Lord appeared. Izodilivinda bezinhle. Hey, Nkosi yami. I pray bazalwane ukuthi singabi nokukholo okuncane. Lithi uZakhariya wabheka isikhathi. Wayibuza wathi kodwa kungani sengimdala kangaka? Kungani nesikhathi sesingihambele? Nonkosikazi wami isikhathi sesimshiyile. Akasali ngisho ukuya ey'nsukwini. Washo ukuthi ukhuluma kunomdala kulezinsuku. Washo ukuthi ukhuluma
Asambe. We are going back, Masala. Mucho sobre we said. We said shooting existed before. And you are in danger. In the we are going back nessa na pegada conhecido. Se só tu é ganhada, ao palácio pinawa, ao palácio sabetua, ao palácio comendo na tua mão, ao palácio comendo na yamanami, ao palácio comendo na yamanami, ao palácio e comendo na yamanami. Oxana. Ikwenza ukubona engazuthi nawo khona uvalelekile usophinde vele waphuma. Sekumele wamukele ukuthi isona isabelo sakho lesi. uNkulunkulu cha akusona isabelo sakho lesi. Musu wamukela, refuse. Namhlanje wamukela. Akusona isabelo sakho. Hallelujah. Lithi mina from the beginning lithi uNkulunkulu wathi eseqedile ukudala konke wayesedala umuntu wambusisa. We are blessed bazalwane. Sibusisiwe. Wathi uNkulunkulu be fruitful and multiply. Wathi have dominion. Usa. Wathi ubuse ngaphezulu kwenyoni endize ngaphezulu. Wathi ubuse ngaphezulu kwenhlanzi ezihlala emanzini. Have dominion. Increase and multiply. Expand in the name of Jesus. Hallelujah.
you have the capacity to increase. Hallelujah. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu yathi sikhulumile ngoba kulethwa uNkulunkulu akufani nokulethwa abantu. Yebo. Yayikhuluma ingelosi kaNkulunkulu kuZakhariya. Hallelujah. Amen. Lithi ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye, kepha ingelosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele, umkakho Elizabeth uzalizalela indodana oyiqamba igama uthi uJohane. Uthi-ke uzawujabula uthokoze ngaye. Uthi this one he will bring joy. Yo, This one so let's he eat will bring our joy. Amen. Uthi uzawujabula, uzawuthokoza ngaye. Amen. Yabo lo msebenzi omusha, it will bring joy. Oh yes. Yabo this promotion that you've been praying for, Hey, it will Nkosiyami. bring joy. Amen. Yabo le moto that you've been praying for, it will bring joy. Akuyona imoto ezokwenza ukuthi uyithandazele ikwenza ube sevalweni ngoba kuprofethiwe ngale. Sekukhulunywe ngale. Kukhulunywe ngale isasesibelethweni. Wathiwa this one siyokwazi ngani Nkosi mase kufikile. This one will bring joy. Le izoletha injabulo. Hayi kuwena kuphela, ebantwini bonke. Hallelujah. Many people will rejoice. Ngaye. Hallelujah. Uthi Bishop, the church that you have been praying for, labazalwana bazofika uNkulunkulu azobaletha. Abazalwana bangezodinga lokhu alazi ukuba lithi uhamba phambili. Ulokhu alazi ukuthi basakulandela yini. Uzoletha abangasilo luhlupho endleleni. Laba bazofika manje, abona laba zothi ukhonza ubalinda kodwa ubunanelo ovalweni. Yilaba bazokhonza wena ubhekisa amehlo akho kuNkulunkulu. Nabo bafuna uNkulunkulu njengomqalisi nomphelelisi wokholo. Yilaba bazokhuluma kanye bese bathi sishona ngakuphi baba. Oh, Awusakhuluma kaningi kulaba ngoba they will bring joy. Yalabaletha inkathazo nohlupho kodwa they will bring joy. Bese befikile uyobabona ngani, they will bring joy. hallelujah. Hallelujah. Laba uzokhathazeka ukuthi umemezele iy'nkonzo ze-fasting bengafiki emthandazweni. Laba uzobaduduzela ngemali yokuya ephasikeni. Bathi bona bayofika babuze ukuthi senze njani. Oh, Oh, hallelujah. Nkulunkulu Baba. Laba uyokhathazeka ukuthi imoto yokubalanda ikhona noma yini. Intshisekelo eyobe ingaphakathi kubona iyona that will propel them ukuthi benze indimi kaNkulunkulu. You will not suffer, you will not struggle, ngoba yonke into that is connected ne-purpose kaNkulunkulu will bring peace. Amen. Thank you, Jesus. Once yangayilethi peace, uzomele ucabange kabili. Yebo. Hallelujah. Uthi lo msebenzi lo that you've been praying for will bring joy. Amen. Hey, Uthi uyokhathazeka. Yona ndlela oyobona ngayo ukuthi uvela kuNkulunkulu. Yes. Lana uyosaba ngisho nalaba ethiwa bayakhiphana ephundleni. Yeah. Ethiwa bayathakathana emsebenzini. Ethiwa bayaphimana. Hallelujah. Ethiwa bayabhekisebana. hey, Nkosi. No, this one will bring joy. Hallelujah. Bring joy. Hallelujah. Hallelujah. What's the other mshaka that you've been praying for? Ay, khululeka. That one will bring joy. Amen. When you marry Lwazi, you will marry right. When you marry, you will marry right. Amen. Ngeke uzoshada
ayokwenza ufile insecure. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngeke uze ushade unkosikazi ongekaze akulethele ukuthula nenjabulo, Yes. but you will marry the one that will bring joy. Amen. Hallelujah. Bantu besifazane, you will marry right. When Aye. the time is right, Yes. the Lord will make it happen. Ubona ngani izinto ezivela kaNkulunkulu, they give you joy. Amen. They give you peace. Amen. Hallelujah. Ngeke uzokhathazeke. Hallelujah. Hayi. Zenzeka ngaphandle kwamandla akho. Yo. What the hell is that? How? Abantu abakhuluma ngomshado kuthiwa kunzima emshadweni yini leyo? Asiyazi leyo yinto thina. Hallelujah. Amen. Thina siyalala siphumule bazalwane, siphumule kamnandi. Hallelujah. Amen. Ubaba masemsebenzini siyazi ukuthi usemsebenzini you have joy. Yes. Hallelujah. Amen. You have peace. Hallelujah. Awuhambe nanokuthatha ifoni yakho uyibheke ngoba you have joy, you have Amen. peace. Amen. Hallelujah. You will marry right bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi lento ehlezi ishiwo abantu bazalwane bebekhuluma ngemshado. This one ovela kuNkulunkulu uthi it will bring joy. Amen. Uthi lo njabulo akuyoba eyakho kuphela. Kodwa iyoba eyabantu bonke. Amen. Hayi bazalwane. Hallelujah. Lesibusiso asiyophelela kuwena kuphela. Kodwa ngisho nabaseduze kwakho. Amen. Bayowadla amafutha lesi sibusiso. Hallelujah. Avela kuNkulunkulu. Thank you, Jesus. Awuyikuyokha uthi lona akayikuyothinta ngisho uphuzo oludala. Amen. Yabona before umletha kuba ubishop ngithiwa kuzodedicate ingane uvele wadedicate emazulwini engakafiki ngisho kufika. Hallelujah. Asikho isikhathi sokuletha ubaba ngiyabiyela ngiyavimba ngiyakhasta no. Impilo kalona eliwe. Hayi Nkosi uJesu. Hallelujah. Amen. So you will not have fear. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi thina bazalwane meke saba nefear siyahluleka ukumkhonza. Yeah. Because fear is the enemy of faith. Yeah. Kanti lithizwe likaNkulunkulu without faith it is impossible to please God. Amen. We cannot serve God while sigcwele fear. Hayi Jesu. Ujepheza ngemumva ulokusaba ukuthi khona bazokuthathela Ileyo. lo bazoletha uNkulunkulu manje asisaba sinaluvalo Hallelujah. lesibusiso sami ngisikhulekela esoletha uSimangalo angisaba nginaluvalo Amen. ngoba uNkulunkulu usevele eshilo ukuthi lo akayothinta ngisho uphuzo oludala. Uthi umoya kaNkulunkulu uyomsibekela. uNkulunkulu will protect our assets. uNkulunkulu will protect our families. uNkulunkulu will protect our children. uNkulunkulu will protect imisebenzi yethu. God will protect our cars. Ngeke barisheke nanokuthi insurance ikhona ngabe insurance yasezulwini already has been provided. Amanze nempilo eninayo akhathazeki ngisho nange-medical aid. Ngoba uthi uNkulunkulu niyoba nokuphila futhi niyoba nakho ukuphiphila. Manje angisabi ngoba I am protected. Noma ungahlala emzini ongabiyeliwe, lo enguphiwa uNkulunkulu uthanda it will bring joy. Ngikhathazeki ngalutho. Ngiphuma ngihambe ngiyokhonza uNkulunkulu nginokuthula. Hallelujah. Ngisho noma ngaba le-TV ebizayo, ngisho ngaba ney'mpahla ey'bizayo, angesabi. Ngoba uNkulunkulu uthe lo umoya kaNkulunkulu Phezu kwakhe. uyakumsibekela uphezu kwakhe. Hallelujah. So bazalwane, usho njalo uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Usho njalo uNkulunkulu namhlanje Amen. ukuthi lo
Nkosana. uthokoze ngaye nabaningi bazakujabula ngokuzalwa kwakhe. Uthi ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi. Amen. Akayi kuliphuza iwayini nophuzo olunamandla. Uzagcwaliswa ngomoya ongcwele esasesiswini sikanina. Uyezwa lonto? Lo msebenzi wakho wayusaba ipipeline. Wali iphanela isahleli laphayana. Usahlukaniswa ama-CV. Lisazobizwa for ama-interview. Izwi likaNkulunkulu already selikhulekile. Yes. Hallelujah. Uthi uyakuphendulela abaningi kubantu bakwa-Israyeli. Hallelujah. Abaphendulele enkosini uNkulunkulu wabo. Amen. Yabona lo? Udalelwe ukuthi abe ne-impact. Ukufika kwakhe uyozamaza umhlaba. Ukufika kwakhe kuyoba noshintsho. Hallelujah. Ngoba impilo yakhe yamiselwa before the foundations of earth. Before afike, before he even lay his feet emhlabeni. Amen. Uvele umhlaba yenazo uhamba ubusisiwe. Amen. Hallelujah. Amen. He's a person of influence. Hallelujah. Lona besefikile angiyukumthandazela. Awunkosi mlondolozi, awunkosi mhlenge, awunkosi gcobuki lakhe lube namandla. When we speak, amazwi akhe agcwala amandla ne-authority. Ushiwo vele kuthiwa this one is a person of influence. Hallelujah. Uyoba ne-impact ekufikeni kwakhe. Hallelujah. Bese ngathi uNkulunkulu engazivakashela. Hallelujah. Bese ngathi ingelosi kaNkulunkulu. Nkosi. Amen. Nakulo kukhuleke sikuwona bese ngathi ingelosi kaNkulunkulu ingasihambela. Nkosi. Ngoba uNkulunkulu kule season babo bishop wayengahleli kodwa wayehamba. Ngoba wagcinanga lwami ngokususa ihlazo lika-Elizabeth. Ngoba uzwakala ukuthi asekhulumile zonke lezi zinto wayiprofetha uZakhariya lithi izwi likaNkulunkulu. Then u-Elizabeth waconceive, lithi wakhuleka. Ngamanye amazwi, the word of God came to pass. The word of God came to life. The word of God manifested empilweni ka-Elizabeth. Lithi then u-Elizabeth she conceived. Conceive u-Elizabeth lithi waqala for 5 months esekhuleka. Ethule engakhulumi namuntu. Ngoba izinto zethu beyisancane bazalwane. Asabe simelezela ngazo. Asabe sikhuluma ngazo ebantwini. Ngoba wazi ukuthi ubani omjabulelayo nongamjabuleli. Lithi u-Elizabeth wathula until waze waba no-5 months. Lithi ekuphumeni kwakhe wadumisa uNkulunkulu. Wathi yenze njalo. Yenze njalo. Yenze njalo. Inkosi ukususa inazo lami. Ngathi ngatshela kabili ebathathu ukuthi yenze njalo inkosi ukususa inazo lami. Yenze njalo inkosi. Engathi kulonyaka ngaba wena otshela umakhelwane wakho omemezelayo ukuthi yenze njalo inkosi. Yasusa ihlazo lami. Yakhumbula ngayo ukususa ihlazo lami. Ngoba sikhonza uNkulunkulu okhumbula nayo. Sikhonza uNkulunkulu osusa ihlazo lethu. Namhlanje ebusuku esengathi inkosi ingakuhambela. Usuyafakaza ukuthi yenze njalo. Yenze njalo inkosi. Ukususa ihlazo lami.
sisiya